Lemibono ngeyababukeli ngakho ke iSABC kanye nalolu phiko lwayo lweindaba zesiZulu angeke baphendula ngokukhononda okungase kuqubuke ngayo. Inhlangano enikela ngosizo iGift of the Givers isithelekile endaweni lapha okuzamazame khona umkhlaba eTurkiya. Inhlangano enikela ngosizo iGift of the Givers izobhekisa amabombo kwenye yezindawo ebhekene nenhlekelele nalapho kuyoqalwa khona umsebenzi. Ilapho ke kuzobonakala khona umonakalo. Siyaqhubeka ke nokwanda isibalo sabantu abashonayo njengoba singaphezulu kwezinkulungwane ezinhlanu. Phethe equipment ngokuye rescue in cameras so that sijonge akho bantu nangaphakathi kukho nezinja apha siyakhona ezojonga ba akho bantu bangaphakathi na kwezi buildings ziwileyo. Siyahamba ke ngoku kusasa siyoklenda kukho khona earthquake. Izingubo zokulala kanye namahitha kuthunyelwe kwezinye izindawo ezikhahlamezekile. Amathimba abahlengi athi isimo sezulu esingesihle sinomthelela ongemuhle emsebenzini wabo. Abaphosa ejesivivaneni nabavele ezingxenye ezahlukene zezwe bayaqhubeka nokuthumelela usizo. Ngesikhathi ithimba le-SABC lifika namanye amathimba ezokuhlenga abefika. There's a whole lot of devastation in the areas that we are going to, so we are expecting to find do a lot of search and rescue for bodies and all those things, and for miracles, and looking for people that are still alive in all of this devastation that is currently happening, and that is what the mission is all about, about search and rescue and save those that we can save and move on. Labo ababhekene nomsebenzi wokuhlenga izisulu bathi ke uma kukhona abantu abasaphila lapha sekungaba nje inhlanhla yabo. Emva kwekhefu sikuphathele udaba oluthi kuneziphehli ze-Eskom einenkinga nokuyizona